ungesabi. Izwi elijulile ngaphansi kwamanzi. Intombazane yaphenduka masinyane. Yabona inyoka enkulu ime phambi kwayo. Amehlo ayo ekhanya njengelangabi. Yathi, "Thanda amanzi, ingane yasemanzini. Ngiyajabula ukukubona." ingane yamanzi. Kudala emakhaya akude lapho izintaba zingona umhlaba. Khona futhi imifula ikhuluma ngezwi eluthule. Kwakuhlala intombazane igama layo kwakunguThandamanzi. Wayeyingane ethule, ethanda ukuhlala yodwa. Kodwa abantu abadala bebemhlonipha ngoba wayenesipho esingajwayelekile. uThandamanzi wayekwazi ukubona izinto ezingakenzeki. Kwesinye isikhathi wayephupha izinto bese ziyenzeka ngempela. Ugogo wakhe wayevame ukusho athi, "Le ngane iphethe amehlo angaphezi kwawethu." Ngelinye ilanga ebusuku, uThandamanzi walala ngokujwayelekile. Kodwa ubuthongo bakhe abuzange bufane nobunye. Ephushweni lakhe wazithola ephaphathekile phakathi kwamanzi. Wayengacwili, engakhinyabezekile, futhi okumangalisayo ukuthi wayekwazi ukuphefumula kahle ngaphansi kwamanzi. Amanzi ayecwebile, ecwebezela njengengilazi, kuze kube sengathi akuyona indawo yokwesaba, kodwa eyokwamukela. Ngesikhathi esabhekisisa, kwavela isidalwa esingakaze sibonwe emhlabeni. Kwakuyinyoka enkulu kakhulu. Umzimba wayo umkhulu futhi unamandla. Inyama yayo ikhanya, amehlo ayo egqamile, sengathi ilanga likhanya ngaphansi kwamanzi. Inhliziyo kaThandamanzi yashaya ngamandla. Wathuthumela, kodwa inyoka ayizange imlimaze. Kunalokho yamsondeza kancane, yamqondisa amehlo, yathi ngezwi elijulile kodwa elinokuzola, "Thandamanzi, ingane yasemanzini. Ngiyajabula ukukubona." Wamangala kakhulu ukuthi iyalazi igama lakhe. Inyoka yaqhubeka yathi, "Le ndawo yami eyake yahlonishwa okhokho seyiphenduke indawo yokungcola. Abantu bafika lapha baphuze, belahle amaphepha, amabhodlela, bengangihloniphi mina nomfula wami. Umsindo wabo uyangiphazamisa. Ungangcolisa umoya namanzi." Inyoka yamcela uThandamanzi ngesicelo esinzima, "Hamba uyoxwayisa abantu. Batshele ukuthi uma bengayeki lokhu, ngiyavela mina. Abazongibona ngeke bengikhohlwe." uThandamanzi wavuma, yize wayesaba. Wathi, "Ngizobatshela abantu." Kwathi kusenjalo, wavuka ethukile. Kodwa okwamenza wasaba kakhulu ukuthi wayemanzi nte. Ngisho nezingubo ayelele ngazo zazimanzi, sengathi uphuma emfuleni. Waguqa phansi wathandaza, ecela ukuvikela nokuhlakanipha. Emini ngalolo suku, ngesikhathi ehleli, wezwa izwi elithi, "Bakhuze." Inhliziyo yakhe yamtshela ukuthi sekuyisikhathi. Wahamba waya endaweni yamanzi, eyayaziwa emakhaya njengendawo eyingozi. Kwakuthiwa kukhona inyoka enkulu, lapho engakaze ibonwe ngisho ngogogo nomkhulu. Kodwa umsindo wayo wawaziwa. Izindlu ezindala zazikhona, zingahlalwa muntu ngenxa yokwesaba. Lapho efika, wabona abafana namantombazane befikile ngezimoto. Umculo wawuduma phezulu, kuphuzwa, kudanswa, kuncokolwa. uThandamanzi wababingelela, wabaxwayisa ngobungozi bale ndawo. Wabatshela ngesixwayiso kodwa bahleka bathi uyahlanya, bathi uyabasabisa. Wahamba inhliziyo yakhe isina.
Kungakapheli isikhathi eside, omunye wabo wafaka izinyawo emanzini. Amanzi ashintsha umbala ababomvu. Kwavela ukukhanya okungathi ugesi. Inyoka yadonsa lowo ofake izinyawo emanzini, yamngenisa ngaphakathi kwamanzi. Kwase kuzwakala isililo. Inyoka yavela ngesiphepho. Amanzi agcwala ezindlini. Umoya wavunguza ngamandla. Abantu babaleka bememeza. Kwathi abantu bebheka emuva, babona umngani engasekho. Kwathiwa wathathwa yinyoka waba yingxenye yamanzi. Kusukela ngalelo langa, le ndawo yahlonishwa futhi. Akusekho msindo, akusekho ukungcola. Abantu bathi uma amanzi exwebile kakhulu, babona isithunzi sentombazane emi eduze komfula. Futhi indaba kaThandamanzi yaba yisifundo sokuthi imvelo iyaphila, iyazonda futhi iyazivikela. Wake wezwa indaba efana nale empilweni yangempela? Bhala yebo noma cha usitshele kuma-comments. Uma uyithandile indaba, sicela ushaye u-like.